Thina sakhulela kusona lesi sibaya. Kwakumnandi impela sikabafanyana singcweka sidlala induku emadlelweni okwazi ukuvika wethandwa zintombi abubundaba mlonyeni. Zaziningi intombi nezinsizwa kodwa zonke beyihlala kulona lebhubesi. Bemele siganweke nathi sithatha abafazi sishade sifakazele iBhayibheli phela lathi sizalane esande. Sibone lapho ke impilo yesithembu sakwaZulu abafazi beyinkomo nomfazi wephepha. Umfazi wephepha mefunda izinto befaka imakeup nesiqepho okwenza indoda ihlezi imomotheka. Sikhulele kusona lesi sibaya ubumnandi bempilo yamatekisi umzila wasememele Standerton kuyofika eBhubesini sikhaleni uZebedeo bebengeke bangakuhlekisi. Sikhulele kulona le tekisi ingakho abantu abangaphezulu kwa15 million besebenzisa lona nsuku zonke South Africa. Lichithekileke igazi ematekisini kwinhlangano yeUTA. Sibona inkabi eyibeka isinkwe etafuleni ngokubulala abantu. Sibona impi yaseBhubesini kubangwa imzila. Saqhuma isibhamu abanye basale enkundleni. Isibaya besithumela umyalezo wokuthi uma ubulala ngenkemba nawe uzofa ngenkemba. Sibone izinyanga nezangoma zidlala ngekhubalo kwaqhamuka umgijimi novududu olishawa uNdlovu noNkabinde. Kwanyakaza izwe lonke ngoba obabamkhulu babeshilo bathi kudala emadlelweni imfuyo yayigadwa ngemkhovu notikoloshe. Sikhulele kusona lesi sibaya maningi amagama ahlonishwayo akhiwe isona lesi sibaya. Nomzamo, Jessica, Phalansi noSidumo bekumnandi koZungu koMakhoba koNyamakayishi Ishaka babhebhezeli mangwele uMdlovane ngewelela ngaphesheya ngiyofica Samson oMandlenkosi nokaMajola oNdlovu Gatsheni busonga kusombuluka. Sikhulele kusona lesi sibaya uthando lwasibusiso nothandeka lusikhombisile ukuthi lapho kukhona uthando nendlela ikhona nakuba umjolo usiphathisa ngestress kodwa lusakhona uthando lweqiniso. Sikhulele kusona lesi sibaya alibongwe igama lamakhosikazi uMkabayi Zungu usenze sabona ukuthi eMzansi umuntu wesifazane angakwenza konke. eMzansi abantu besifazane baphetha amabhizinisi bayasukuma bayazibambela. Ubani wathi indawo yamakhosikazi sekitchen. Isibaya singempilo yabantu baseMzansi besithola izifundo ezihlukene nsuku zonke. Siyabonga ku8 years wemfudumalo, 8 years wokuhleka sibuye sikhale ndawonye. Sibonga uMzansi Magic, iBomb Shelter, abalingisi abadidiyeli bebonke ngomsebenzi omuhle. Isibaya sibonga kuwena Mzansi ezilalini emakhaya nasemasabhabsini. For the last time ake ngithi nje number 1 uSbo the poet.